Ake sisukume sishaya izandla ezinkulu sibongele umnomzane ubaba uKhuzani Ndlamlenze Mpungose, ubaba oshadile onomfazi wakhe omuhle abafanelene naye. Simshayela izandla ubaba onomuzi wakhe othi yena nomfazi wakhe nezingane zabo abashade sebena 10 years bethandana bebekezelelana bebambisene kwezothando, kukuhle noma kukubi, zinethi imvula noma ebalela amalanga, babamsana bufika ubunzima obukhipha abanye abantu besifazane othandweni. Kodwa lo muntu wesifazane wahlala wathi mina ngizokwakha, angizile ukuzoba utamatisi ontekenteke. Ake simshayele izandla uKhuzani ngokuthola umfazi oqotho, umfazi ongakaze awuphaphela usocial media athi uhlabekisa izitha ikaKhuzani akakaphoste nje abonisa izwe ukuthi nangu mina ngiyintombi yeNdlamlenze. Ake simshayele ake simshayele izandla uKhuzani nemama lakhe ngobuprofessionalism babo, ngalento yokuba professional nje, bahloniphe, baba amanono kwezothando, babamsane ngobunono isikhathi esingango 10 years kuze kufinyelele ekutheni namhlanje bayashada. Hayi, sinishayela izandla Khuzani nomama, hayi sinishayela izandla bafowethu. Ake siphinde futhi thina ama-Blue Nation sizishayela izandla ukuthi kusukela manje sesizolandela iqhawe elilobolile lashada, iqhawe elumnomzane womuzi walo. Sesizolandela iqhawe eliphelele empilweni, eliqedile empilweni. Awungakhumbula ingoma ethi ngikwenze konke emhlabeni, ngikwenze konke Khuzani mfowethu, hayi ukwenze konke Ndlamlenze, ukwenze konke emhlabeni, ukwenze konke. Uyabona ke manje sesizothi masibabaza ubuhle obenzayo going forward ngoba usaphila, uyasesizothini, sesizothi this is out of this world, ngoba konke kwalomhlaba ukwenzile. You are out of this world kusukela namhlanje. Yonke into oyenzayo masikubonga nje sikubabaza sesizothi this is fantastic, this is marvelous, this is out of this world. Ndlamlenze mfowethu, kwaze kwamnandi ukuba umlandeli kaKhuzani. WeKhuzani umlando lo, mina ngiyamqala umuntu omncane ngeminyaka kodwa oyi-role model yethu sibadala kuna. Phela mina ngimdala kunawe Khuzani, kodwa uyi-role model yami. Futhi umlando lo akekho umuntu owake walandelwa imina. Njoba ngugadlakazi lwensizwa nje, ngingancengi nginje ngumfoka amakhanya, the strongest man in South Africa. Umlando ukuthi uKhuzani ulandelwa yimina. Ndlamlenze mfowethu, ngiyakubonga mfowethu, kwaze kwamnandi ukuba neqhawe ogama lalo uKhuzani Ndlamlenze Mpungose. Kwaze kwamnandi eSouth Africa, kwaze kwamnandi, kwaze kwamnandi. Khuzani mfowethu, ngiyakuhalalisela unwelo olude. Khuzani ngiyakuhalalisela Ndlamlenze. Hey, angikazi noma ukuthi angikhale, noma ukuthi angihleke, noma ukuthi angihayize, noma ukuthi angilile. Hayibo, angaze ngijabule kanje. This is overwhelming. This is overwhelming. This is marvelous Khuzani mfowethu. Lento senza yona singabalandeli bakho mfowethu, asazi ngoba namagwaba abayexhobana mfowethu asadela kwayiwona. Kuningi mfowethu okuhle osenzele kona emhlabeni kaMaskandi Ndlamlenze. Siyabonga.
Khuzani singabala on behalf of Blue Nation siyabonga Ndlamlenze. On behalf of abalandeli bakho siyabonga Khuzani. Uyigolide uliqhawe siyabonga. Uyinkosi makukhulunywa ngomculo kaMaskandi akekho wake wafana nawe Ndlamlenze. Akekho wake wafana nawe, akekho wabasezingeni lakho owake nje waba kuleli izingo kulo, akekho ungavusa amaqhawe salalo umculo alikhe lake laba sezingeni leNdlamlenze. Siyabonga Khuzani mfowethu, siyabonga futhi siyakubongela, sikubongela nangalesipho esihle kangaka, esiprofessionally, esiwise kangaka somfazi ositholile. Siyakubongela Ndlamlenze. Akekho umfazi ongaphaphi uthole ukuthi uKhuzani uyathukwa kuthiwa wakwahlaba bani, uKhuzani uyathukwa kuthiwa kanantombi, kuthiwa akapheqa kahlabi, kodwa umfazi athi ukube noke ningibone ngiphapha. NoKhuzani athi ukube noke ningibone ezitha zami nginihlabekisa ngento yami eserious engiyihloniphayo nengiyithandayo. uKhuzani washona phansi, zaphakama izitha washona phansi uKhuzani, kanti njobe eshona phansi nje ulanda amandla okunqoba hayi Khuzani mfowethu, hayi mina Khuzani, hayi mina Khuzani, ngithi mina hayi mfowethu uyi role model yami mfowethu. Uyi role model yami Ndlamlenze mfowethu. Uyi role model yami mfowethu, umlando lo ukuthi umfana omncane kunami kodwa abe yi role model yami. Ngithi zonke le zitepo ehambile nami ngizoyihamba ngoba uyi role model yami. Ngibukela kuwe, ngiyakulandela Khuzani, ngikulandela ngemumva. Yilana la singesifane khona ekhanda ngoba ngiyayihlanyela ke mina ngumakhanya phela. Wena umpungose uyayihloniphela uyilungela, mina ngumakhanya ngiyayihlanyela ngiyazeyisela. Kodwa when it comes to mfowethu uku-inspirisheka, hayi Ndlamlenze mfowethu uyangi-inspirisha. You are my role model, you are my inspirer. Thank you so much on behalf of abalandeli bakho, on behalf of iBlue Nation. Thank you Khuzani mfowethu, thank you so much, siyabonga, thank you.